Siyaqhubeka bangcwele siyafunda incwadi yesambulo. Namhlanje angazi ngizothini bazalwane, kuningi ngempela okwenzakalayo emhlabeni, and as a result kuningi okusekhanda lami engifisayo ukuthi ngempela sikubuke, kodwa nje isifiso sami ukuthi umoya ongcwele kube uyena okhethayo, ukuze mhlambe noma siphele isikhathi siphele kodwa sesibuke okufanele sikubuke sikubone. Izinto ziningi bazalwane ziyenzeka, and ngiyafisa ukusho lokhu. Uyazi ukuthi masifunda iziprofetho kumele sibe abantu abakhulekayo. Yingakho uma ubuka abantu abefunda iziprofetho angabantu abakhulekayo abaxhumene kakhulu nezulu, yabo, abantu abemthanda uNkulunkulu, futhi nakanjalo ngabantu abethandwa kakhulu izulu. Uma ufunda iBhayibhile, uNkulunkulu uthanda wonke umuntu, but uma ubuka uDanyeli lo wabhala incwadi kaDanyeli, kwaze kathunyelwa ingilosi ezobikezela kuDanyeli ukuthi uyathandwa ezulwini. Siyakhumbula sifunda lesi la uNkulunkulu ephendula uDanyeli emtshela ukuthi cha, ngesikhathi uqala ukukhuleka, umkhuleko wakho wazwakala, nami ngathunyelwa ukuthi ngizophendula umkhuleko wakho ngoba uyathandwa kakhulu. For you are greatly beloved. Nothando lobhala incwadi yesambulo ngumfundi kaJesu owayethandwa kakhulu nguJesu. Yingakho njalo uma kufundwa kukhulunywa ngoJohane kuhlezi kuthiwa John the beloved, ngoba uyena wayesondele ngendlela emangalisayo noJesu. So ngiyabuka ukuthi ngempela bazalwane, masifisa nathi ukuthi uNkulunkulu asambulele izinto ezimfihlakalo ngezinto ezisazokwenzeka ngey'profetho, kumele sibe nobudlelwano obuqinile kakhulu noNkulunkulu, singavumeli lutho ezizahlukanisa bazalwane, singavumeli lutho, ngoba ukwazi nje kuphela into ebhaliwe, do you know ukuthi ungayazi yonke incwadi yesambulo, ukwazi uyazi by memory, but still yenzeke phambi kwakho ungayiboni. Siyakwazi lokho bazalwane. Siyakhumbula ngesikhathi sikaJesu, siyakhumbula ngesikhathi sikaJesu, abaFarisi babezazi iziprofetho zonke, aze uHerodi ababize athi cele ningiseshele ukuthi kuthiwa uMesaya uyozalwa kuphi. Yibo abavula amavesi bathi cha, umprofethi uMikha uthi uyozalwa eBethlehem uMesaya. Yebona leyo nto, bakhothe incwadi kaMikha 5 verse 2. Bayisho abayifunda kusho ukuthi babefunda incwadi, babeyisho ngomlomo, bayazikhotha, quoting the verses. Seyizwa leyo nto bazalwane. But mase ifika uMesaya eBethlehem abazange. uJesu uyahamba ngembongolo, naku seye eJerusalem eyongena okokugcina, kugcwaliseka isiprofetho. Uyasho uMateyu lapho ukuthi kugcwaliseka isiprofetho sokuthi uMateyu noLuka bayasho ukuthi kugcwaliseka isiprofetho sekuncwadi kaZakhariya ukuthi bhekani uyeza oyinkosi uzobe egibele imbongolo. Siyibona leyo nto, but le nto iyenzeka bayayibuka, ababoni ukuthi kugcwaliseka isiprofetho. Instead bayakhuza iy'ngane bathi Jesu, nazi iy'ngane yazizwa zithini, yikhuze. Athi uJesu uma kuthula le y'ngane kuyokhuluma ngisho amanje, ngoba le nto kwakumele yenzeke, kwakumele yenzeke. So into engisho abazalwane ukuthi indaba yokuqonda isiprofetho yinto espiritual, akuyona into intellectual. Ungawazi wonke amavesi but zenzeke izinto phambi kwakho ungayiboni ukuthi yizo leziya, yizo leziya. Yingakho uNkulunkulu esho kwincwadi yamaHubo 25 verse 14 uthi imfihlakalo kaJehova inalabo abamesabayo, the secret of the Lord is with them that fear him. Uma ufuna ukwazi imfihlakalo kaJehova bazalwane, akwenele nje ukuthi u-athende kuphela leli yifundo. Siyabo kube ngathi i-course mhlambe noma i-workshop yasemsebenzini la uthi uma u-athendile sewuyazi. Akunjalo kaNkulunkulu. Kumele ube ne-relationship noNkulunkulu, mesaba uNkulunkulu, uqhele ebubini, njengoba lisho iBhayibheli ukuthi umuntu omesabayo uNkulunkulu uyaqhela ebubini. So bazalwane, uNkulunkulu angasisiza ngempela ngoba siphile ezikhathini la kwenzeka okuningi, and if ngempela sisondelanga noNkulunkulu asizoba nawo amehlo okubona. Asele incwadi yesambulo chapter 13 la sacela khona ukufunda. Ngizokwenza isummary esheshayo before sihlushwe i-network bangcwele. Summary esheshayo and then ngiveze nje izinto ezisibonisayo ukuthi sikephi manje ngokwesikhathi. Incwadi yesambulo chapter 13 ngicela sifunde, uzosifundela afunde nje asuke kuverse 11 afunde until verse 17. Siya refresh amane, silifunde ilizwi kaNkulunkulu ngathi sigqoke amabhanocular, sakhumbula amabhanocular.
le nto ekwenza ukuthi into uyibonise siyibonisise. So engathi singalifunda nje kanjalo bazalwane, sifundisise impela. 13 verse 11 to 17. Kufundeka kanjena. Uthi ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni sinezimpondo ezimbili ezifana nezewundlu, kepha sikhuluma njengodrako. Amandla onke esilo sokuqala siyawenza phambi kwaso. Siyenza ukuba umhlaba nabo bonke abakhileyo kuwo bakhuleke kuso isilo sokuqala esingozi yaso yelashwa. Senza nezibonakaliso ezinkulu, size senze nomlilo uphume ezulwini wehlele emhlabeni phambi kwabantu. Futhi sibadukisa abakhileyo emhlabeni ngezibonakaliso esazinikwayo ukuba sizenze phambi kwesilo. Sithi kwabakhileyo emhlabeni nabasenzele umfanekiso, mabasenzele umfanekiso isilo, ebesinenxeba lenkemba, kepha sasinda. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya, ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo, ukuba angabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu, igama lesilo noma isibalo laso. Okay, ngicela ukufunda ngiphinde u-17. Ukuba angabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu, igama lesilo noma isibalo segama laso. Yeah. Amen. All right, bazalwane. Now, le chapter le chapter 13 iyona sikuyona manje sifunda ngendlela emangalisayo. Sesitholile ukuthi ubani lesilo ekukhulunywa ngaso kusukela verse 11. Isilo sesibili lesi la kwincwadi yeSamuel chapter 13. Isilo sokuqala safunda ngaso sadlula kusona ibandla Roman Catholic Church state. Bandla elihlangene nombuso, izolweni bazalwane. Now safunda futhi ngesilo sesibili. Siyazi ukuthi isilo kwisiprofethi simele ini? Umbuso noma i-kingdom noma i-country, umbuso konke lokho. Daniel 7 verse 13, Daniel 7 verse 20. Kuyasicacela kabi. States of America, bazalwane. And futhi uyazi ukuthi isiprofethi sikaNkulunkulu asigeji asishaye eceleni. Ngoba i-United States of America, umuntu engafunda lesi prophet asiqonde kudala i-United States of America isaqala nje ukuba isizwe. Wayeyobuza umuntu ukuthi awu lesizwe esisha kanje, ngoba phela i-United States of America isizwe esivele sezivele zikhona most yezizwe la emhlabeni. Seyizwe leyo bazalwane. Ngonyaka o-1600 ila siqala khona manje isizwe se-United States of America. Ngo-1620 safunda last week ukuthi la kwafika khona the first settlers besuka kephi e-England. And the result khona indawo e-United States kuthiwa kuse New England, and ziningi indawo ezibizwa ngamagama afana nase-England. Umuntu engayibuka leyo nto iyothi hawo cha lesizwe ngempela kushiwo kanjani ukuthi ngelinye ilanga siyokwenza ukuthi umhlaba wonke ukhuleke kwisilo sokuqala ibandla laseRoma. Ngoba phela lesizwe sincane asinamandla, angeke futhi lesizwe sithi sincane kanje sisanda kusungula manje all of the sudden sesi-overtake izizwe kade zakhona. Kodwa bazalwane, into uNkulunkulu mayikhulumile, ngisho noba kunyenzekalani, yenzekalela ize, ngoba angeke iphikisane nezi selikhulunywe nguNkulunkulu. uNkulunkulu akayikhulumi into engenzeki. And naku manje siphila esikhathini la i-United States of America kuyiyona ehamba phambili.
ngazo zonke lezi zinto. Konke lokhu kufakazela ini? Iqiniso lezwi likaNkulunkulu ukuthi ngempela masiphethe iBhayibheli bazalwane, siphethe izwi likaNkulunkulu. Leli lizwi okuyilona eladala lo mhlaba ney'ntaba nelanga, yilo leli lizwi elikhulumelayo abazalwane. Sekubona lithatha kancane izwi kaNkulunkulu, ngempela kunjalo. And then sesibonile ukuthi isilo sesibili United States of America. Manje sathi ake sifunde ukuthi yini-ke umfanekiso wesilo, ngoba kuthiwa lesilo sesibili i-United States of America senza noba sithi kubantu abakhe khona lapha e-United States ukuthi abenze umfanekiso wesilo. Seyizwa lona bazalwane? Now sifuna ukuqonda ukuthi yini umfanekiso wesilo, ngoba umfanekiso wesilo kuthiwa wuwo ozokhuluma. Kambe sasithe yini ukukhuluma kwesizwe? Ukwenza imithetho, angisho bazalwane. Umbuso noma isizwe sikhuluma ngani? Ngemthetho. Now siyabona lapha bazalwane ukuthi yiwo umfanekiso wesilo, hayi isilo nje sisodwa, kodwa kuthiwa umfanekiso wesilo, lesilo sesibili. Umfanekiso wesilo ozokhandeka kulesilo sesibili. Ake ngicacise leyo nto. Umfanekiso wesilo sokuqala ozokhandeka kodwa kwisilo sesibili. Seyizwa leyo nto? Angithi sayithola la kuverse 14. Uyasho la ukuthi uyabakhohlisa, mhlawumbe ngiyifundile ezulwini yakho. Ithi futhi sibadukisa abakhileyo emhlabeni ngezibonakaliso esazinikwayo ukuba sizenze phambi kwesilo. Sithi kwabakhileyo emhlabeni mabasenzele umfanekiso isilo ebesinenxeba lenkemba kepha sasinda. So isilo esenzelwa umfanekiso yile silo sokuqala, kodwa lo mfanekiso wesilo sokuqala wenziwa kephi? Kule silo sesibili. I hope siyayizwa leyo nto bazalwane, icacele. All right. Now sifuna ukuthola ukuthi yini umfanekiso wesilo, nayo into besiyibuka last week. And then ngifuna nje ukuyisummarize ngalesi sithombe. Nangu bazalwane, nasi isilo. Nasi isilo, ngifuna ukushare nje screen. Sesibona bazalwane isilo. La isithombe la sasibuke ukuthi yini umfanekiso, ukuthi yinto efana nayo le original, into efanayo nayo. So la ku-United States of America kuzokwenzeka into esimila nakwi-Roman Catholic Church. Now ngathi asike sibuke-ke isilo i-Roman Catholic Church ukuthi ikhandeke kanjani kahle kahle. Ikhandeke kanje njengoba sibuka lesithombe. Ikhandeke ngokuthi kuhlanganiswe owesifazane nesilo. Now owesifazane yini? Owesifazane siyazi ukuthi ngokweBhayibheli owesifazane umele ibandla. Sikuthola kubhloko Efesu 5 kuverse 25. uNkulunkulu ufanekisa ibandla nowesifazane. Uthi bayeni thandani omkenu njengoba noKristu walithanda ibandla wenza njani? Walifela ibandla lakhe uKristu. So siyabona ukuthi onkosikazi bafanekisa nani? Nebandla. Bafanekisa nebandla. Elinye ivesi slow silifunda 2 Corinthians chapter 11 kusukela nje kuverse 1 ku 3. La umpostoli uPawuli ekhuluma nebandla laseKorinte athi ubendisile njengentombi engenabala umyeni oyedwa onguKristu. So siyazi ukuthi owesifazane kwisiprofeto isimboli yebandla. Now isilo sasithe kambe isimboli yani? Isimboli yombuso. So i-Roman Catholic Church kahle kahle nama-element amabili. Ibandla, it's the religious element, and then nani? Ne-civil element. Le element le yombusazwe. And le combination le yebandla nombuso yiyo ekhanda i-Roman Catholic Church. Yakhandeka kanjalo leli bandla bazalwane. Ngingawushare umlando last week ukuthi laqhubeka ibandla lisanda kuyibandla nje lingahlanganiswanga nombuso until izikhathi zoConstantine. Kodwa ngesikhathi seConstantine kwakuyena uConstantine oshaya ndoda oshaya u-5 olawulayo. And into yamnikeza iphawu ukuthi akwazi ukulawula ngoba ibandla wayilenzile ama-favor amaningi. Ibandla ngenxa yey'ntshutshiso ezazenzekile before isikhathi sikaConstantine lalingenalutho, confiscative izinto, thathiwe abanemizi, kuthathwe imizi, ngisho namabhilidi webandla kwakukubi kakhulu. Constantine walisiza ibandla.
but fast forward ufika ngesikhathi sikaJustinian. uJustinian kwakuwumbusi okuyena owenza lento esiyibuke la, owenza ukuthi ibandla ligibele isilo. And sase yini i-significance noba lesi sithombe sivezani bazalwane la owesifazane egibele isilo, siveza ukuthi owesifazane uyena ocontrolayo isilo. Siyayizwelani bazalwane? And ngakunjalo ngesikhathi ibandla i-Roman Catholic Church ithola ke manje umbuso. So bazalwane, i-Roman Catholic Church siyabuka ukuthi ikhandeke kanjalo kusukela nje ngezikhathi ze-Constantine la sekungena-ke inkolo yelanga, inkolo yokukhonza iy'thombe, inkolo yokukhonza amadlozi, inkolo yokukhonza abafileyo. Yonke leyo nto ingena no-Constantine leyo nkolo bazalwane. And then finally kwahlangana umbuso nebandla. Ngifisa lokho sikuthole. Now iBhayibheli lithi naseMelika kuzokwenzeka into efanayo. Likusho kuphi iBhayibheli lokho? Likusho la kuverse 14 weSambulo 13 lithi ngoba kuzokwenzeka umfanekiso wesilo. Seyizwe leyo nto bazalwane? Umfanekiso yinto efanayo. So ngathi ke mina sifunda last week ngathi kushuthi eMelika kumele silindele ukubona amabandla eMelika. So ngesikhathi se-Roman Catholic Church amabandla awengekho maningi. Siyayizwa leyo nto? Ibandla nje kwakuyilo leli. La kwaqala kwaba khona amabandla amaningi, it's after abantu manje sebechezuka sebephuma kwibandla i-Roman Catholic Church ngoba bayabona ukuthi cha ayihambi ngendlela kaNkulunkulu. Kwaqala manje kwaba khona amabandla amaningi post reformation. Okay. Kodwa la eMelika ngoba kunamabandla amaningi ahlukile, umfanekiso wesilo uzokhandeka kanjani? Uzokhandeka ngokuthi amabandla akuyiwona amakhulu kakhulu eMelika azohlangana kuqala wona amabandla, abese ehlangana nani? Nombuso noma nombusazwe, ugovernment, amabandla. And then ekugcineni kube yiwona alawulayo, azonikwa yi-government amabandla leyo authority noma leyo opportunity noma leyo mandla ukuthi ashaye umthetho. Angagcini lapho, azokwazi ngisho nokushushisa abantu abangawulandeli lo mthetho. Siyezwe lento bazalwane? Ngoba phela siyafunda kuverse 15 ukuthi abatholanga umfanekiso wesilo, awutholanga nje amandla okukhuluma kuphela, kodwa wathola amandla ukuthi labo abangakhuleki umfanekiso wesilo bathini? Babulawe. Siyayizwa lento bazalwane? All right. Now nayo into yokuqala zintathu izinto bazalwane, zintathu izinto sisoloke lesiprofeto sifundiswa sicacile njengoba sisifunda kanje. Zintathu izinto abantu bebeloku beyibeka okungathi ziphikisa lesiprofeto njengoba sisifunda. 3 objections. Objection number 1 ngeyithi ngoba amabandla aseMelika akazwani nebandla i-Roman Catholic Church ukuze kusungulwe kayo lesizwe eMelika, yingoba babebaleka iy'ntshusiso ze-Roman Catholic Church ne-Church of England, Anglican Church. Ngeke kuze kwenzeke ukuthi amabandla aseMelika abuyisele amandla kwi-Roman Catholic Church. Objection number 1. Objection number 2, kuthiwa ngoba amabandla aseMelika kwawona vele ahlukile wona amabandla ahluke kakhulu, ngeke kuze kwenzeke ukuthi ahlangane abese akwazi futhi ukuthi ahlangane nombuso. Siyizwa leyo nto? Objection number 2, ukuthi amabandla ahlukile enza izinto ngendlela ehlukile ney'nkolo ey'hlukile amabandla wona-ke manje aseMelika. So manje into yokuthi kuhlangane amabandla yinto nje yoba imvela kancane. Objection number 2 lo. Number 3. Objection number 3. Namanje basasho abantu ngoba lokhu number 3 ngizothi awuyenziwe kodwa sewubona ukuthi yenzeka sikhuluma. Objection number 3. Abantu babethi ngesikhathi se-Roman Catholic Church kwenzeka lento le ukuthi kuhlangane ibandla nombusazwe, wawungekho umthetho ovimbayo noma onqabela ibandla ukuthi lihlangane nombusazwe. Kodwa manje eMelika ukhona umthetho onjalo. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Ibandla-ke
leyo nto ekhulunywa yilesi prophet nje into engeke ize yenzeke ngoba kunomthetho ongeke uze ushintshwe babesha abantu. Those 3 objections ngifuna sibuke bazalwane ukuthi isiprofetho into mayikhulunywe nguNkulunkulu yonke leyo nto in vain are all the laws. Into mayikhulunywe nguNkulunkulu ngeke ingenzeki. So siyakhumbula objection yokuqala yini ukuthi ibandla noma amabandla esemelika akazwani nebandla iRoman Catholic Church. But manje bazalwane nazi izithombe esayibuka funa nje siyibone kahle. Siyabuka la isithombeni. Siyasibona lesithombe ngisho. Siyasibona bazalwane ngifuna ukuthi siyabona. Yes. Amen. Siyabuka la ngifuna sibone manje objection number 1 sewuphenduleke. Abantu laba ababephethe ama-revival movement labo Billy Graham mhlawumbe abantu abadala bazobazi. Manje umuntu ophila ingane yakhe Franklin Graham. Labantu bazalwane angazi ngathini. Yabona uBilly Graham ayigcwalisa ama-stadium mayekhuluma kungathi kushaya ugesi. Mayekhuluma ngathi kushaya ugesi. Labantu laba baqala kancane kancane inyathelo zabo bazibhekisa le ngaphesheya eRome. Kodwa ngesikhathi besaqala ukukhuluma beshumayela kwakungathi impela abahambisani nezinto zaseRome. Ngisho nezintshumayelo zabo ziningi ezingahambisani nento yaseRome ngoba phela eRome kukhuleka kuMary, kukhuleka so oGraham babesaziwa njengabantu bashumayela impela boqotho kungakuJohn ngathi uJohn the Baptist. Olibeka iqiniso njengoba linjalo. Njengoba manje kukhona abantu okuthiwa oJohn MacArthur, abantu abanjalo. But uyabuka manje nangu uBilly Graham ehleli noPapa bekhuluma kamnandi bencumelene. Kwenzeka ke manje lento isiprofet esiyishilo ukuthi leyo gap noba leyo rift ibikhona between amabandla esemelika nebandla elikhulu laseRome iRoman Catholic Church izovaleka. And siyabuka naba nabanye bazalwane. Siyamazi uKenneth Copeland sekhona namanje mega churches labantu abawaholayo. Mega churches. Nakuhlangene no Pope Francis amavidiyo ngizowadlala ukuthi nje ngezinto abayikhulumayo bathi we have the same brotherhood no Pope Francis bathi uPope Francis ugcwele ngumuntu ogcwele ngumoya oyingcwele kaNkulunkulu. Yazi ngangimangele ngilalele ngithi uPope Francis yebo ukhona umoya ogcwele wona kodwa akuyena umoya oyingcwele. Akuyena umoya oyingcwele. But lento bazalwane isiprofeti esiyikhulumile vele ibingeke ingenzeki. Naku siyabona amabandla ehlangana nelaseRome. La abaholi amabandla amaningi melika konke lokhu. Uyabona la kule meeting kwenzeka lokho kango 2015 if angiphosisi. La bazalwane kwakulandelwa isinqumo esathathwa ngo-1999 angisho ngo-1999 i-Lutheran Church yasayina agreement i-joint agreement ne-Roman Catholic Church yokuthi ibandla i-Roman Catholic Church libandla eli-right, you know, leya protest yaqala uMartin Luther kudala. Kahle kahle manje akumele siqhubeke ngalomqondo ofanayo. So basayina i-joint agreement enjalo la kuvunyelwa khona kahle kahle into akuvunyelwa khona kakhulukazi ngayo kwakuyimfundiso yokusindiswa ngokukholwa. Ukuthi usindiswa awulithengi ngeyimali nangeminikelo nangama-penance. Siyibona leyo nto. Kodwa intethelelo siyithenga ngokuthi nje sivume izono zethu kuJesu. Ukuvuma isono nokuguqula. Akukho nje umuntu akukhokhayo. UJesu nguye wakhokha. So bathi-ke kwavunyelwa kanjalo ngo-1999. So manje kuhlangana kuthiwa manje amabandla akahlangane la. And labantu bahlangene ngokuthi amabandla ahlangane nombuso i-Roman Catholic Church. Ngoba manje la protest yaqala akumele siqhubeke ngomqondo wayo. Into yenzeka and umholi wayo abaningi mhlawumbe bazokwazi na umholi wakhona sewashona lo mlisa washona nje soon after lesi sikhathi lesi. Kwenzeka into ebuhlungu kakhulu. Tony Palmer uyena wayibeze ibikezela ethi manje ngoba
i-protest seyiphelile akusekho protest. Siphi-ke isidingo sama-Protestant churches? Ngiyafuna ukusho lokhu bazalwane, mhlawumbe abanye abazi. Sonke singamabandla ahlukile. Any church engeyona i-Roman Catholic Church is a Protestant church. Seyizwa leyo nto. Ukuprotesta ngizothi ukuphikisa noba ukulwa. Iprotesta ini? Abanye abantu bayazi ukuthi singama-Protestant church kodwa abafundiswa ukuthi siprotesta ini. Kungani sasibiza ama-Protestant? Ngoba njengoba manje sebehlangene kanje wonke la mabandla ehlangene kanje manje nale ndoda, kodwa ukuze abe khona la mabandla kwakuprotestwa yona le ndoda, kodwa manje seyibekwe senta kanje ukuthi le ndoda igcwele umoya oyingcwele. So ngifuna sibone nje bazalwane ukuthi Hayi. zonke lezi zinto isiprofeto ebesiyikhulumile bekubuke ngathi ngezenzeke nangu ziyenzeka. Ithi ngizodlula ngifuna ukuthi ngeqe la amavidiyo. Bengithi angiveze nje nabo TD Jakes. You know kuthiwa there is no compliment like imitation ngesingisi. Kuthiwa asikho isincomo ongasinikeza umuntu esingaphezulu kokuthi umlinganise. Uyabona umuntu uma ufuna ukumncoma ngempela umbonise ukuthi lento ayenzayo uyayithanda. Umbonise ukuthi wenze njani? Umlinganise, wenze njenganaye. Angisho bazalwane kunjalo. Uyabona even if khona umuntu angangitshelanga ukuthi uyayithanda indlela engikhuluma ngayo, kodwa mase ngimbona seyikhuluma njengami ngizobona ukuthi imchazile indlela engikhuluma ngayo. Bazichase yini bakithi? Ngoba akashongo ngomlomo ukuthi ngiyamchaza, kodwa ngibona nge-imitation. Uyabona la o-TD Jakes, ngifuna sibone ukuthi bonke labantu bazalwane babuyelele lezi vunulo lezi endlela agqoka ngayo. Kuhluke nje imibala exactly Roman Catholic Church. Ungazi ukuthi uTD Jakes manje lento uyithathe kuphi. Exactly Roman Catholic Church lezi zinto. Nalezi zinto lezi lamakhola la amhlophe. And nakuvele la beme bonke-ke kwi-economical movement. Yenye into leyo esikhuluma ngayo ngelinye ilanga. So ngisho bazalwane, amabandla asemelika njengoba ehlangene kanje, ukuhlangana kwawo la aveza ukuhlangana, and then akaveza ukuhlangana wona wodwa kuphela, kodwa aveza futhi nokuhlangana ne-Roman Catholic Church, uPhapa. Njengobona namanje la inkolo ezihlukile, amabandla ahlukile nenkolo ezihlukile, bahlangene bonke ezithombeni, kuba nama-meeting kuze kuba khona ney'nkonzo la abaholi bamabandla ahlukile bangena bahlangana bonke, all in the name of unity. Now mawulalele kuba ngathi lento yenza isense ngoba phela njengabantu bakaNkulunkulu kumele sibe ne-unity. Sikhumbule bazalwane ukuthi uJesu le chapter behlezi beyikhotha kakhulu uJohn 17, bathi uJesu wayikhulekela ukuthi sibe munye. Sikhumbule ukuthi uJesu kule chapter la khulekela ukuthi sibe munye. Wayikhulekela futhi ukuthi uJesu sihlanjululwe ngeqiniso. Seyizwa leyo nto, mhlawumbe silifunde leli vesi ngoba mhlawumbe bakhona bazophinde badukiswe ngelinye ilanga bathi awu yazi ngempela kumele sibe munye, asiyishiyeni phansi izinto ezisihlukanisayo. Asike sifundeni nje lamavesi bazalwane. Asencwadi kaJohn 17. Singasusa isandla lapha kwincwadi yesambulo. Sabuyela kusambulo. Kodwa kunento engifuna siyibone ngendaba ye-unity. Sasifikile bazalwane, cela sifunde uvesi 17 nje kuqala. Ivesi eliklik na wonke. Uvesi 17. Chapter 17. Chapter 17. Yes, it's 17. Uthi bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Amen. Seyizwa bazalwane, uJesu wayikhulekela ini? Ukuthi abantu babe ngcwele. And wayikhulekela futhi nani ne-unity. Now ukuthi into esingcwelisayo yini? Iqiniso. Iqiniso. So asikwazi ukuthi sibe ne-unity ezobeka eceleni iqiniso. Ukuthi iqiniso silibeke eceleni liyolungiseka ezulwini mase sihlangane ezulwini. Okwamanje sihlangane nje sonke sisenza into eyodwa noba izinto ezingafani siyibeke eceleni. Ungabikho omunye ozokhuluma ukuthi hayi cha lokhu akukho right, lokhu kubonakala ngathi ugxeka omunye ey'bani. Kodwa lana kuthiwa uthi uJesu Baba bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Ibhedeni kaJesu la kuJohn 17 wayefuna ukuthi abantu bakhe babe ngcwele.
yini ukuba ngcwele? Ukuba ngcwele ukuhamba ngomyalo kaNkulunkulu, kuhlukana nesono. Naw mase uhlangane nabantu abakhonza iy'thombe, bese kuthiwa manje ngenxa yokuthi bakhonza iy'thombe kumele sibe ne-unity. Akumele manje ugxeke ukukhonza kwey'thombe, akumele ushumayele ivangeli. Lapho awusenabo ubungcwele, awusenabo ubungcwele. Leyo i-unity in error, i-unity leyo esisesihogweni. Ngoba ngisho nayidakwa ziyakwazi ukuthi zibe united bazalwane. Singazitsheni ukuthi i-unity uma kune-unity isayini ukuthi kunomoya ingcwele. Ngisho iy'dakwa ziyakwazi ukuthi zibe ne-unity. But kumele sibuke ukuthi ngaba is it unity in the truth? Ngaba i-unity esilidela kubungcwele yini? Noma i-unity nje ukuthi esiduduzana ukuthi hayi sihlukile nawe uyishaya ngale ndlela, ushaya ngale ndlela. Yize izwi lithi kodwa ngeke ngize ngikhulume kakhulu. Yabona into kanjalo bazalwane? Hayi akusilo uthando. Ingakho umpostoli uPaul uyabhala kuncwadi yamaGalathiya uthi ngaba ngiyisitha sakho nje kuba ngikutshela iqiniso. Uthi ngiyisitha sakho nama ngikutshela iqiniso. Am I your enemy because I tell you the truth? Iqiniso bazalwane inguJesu liwuthando. So ngiyafuna ukuthi lokho sikwazi. Uma ufunda eJohn 17 wonke ukhuluma nge-sanctification ngobungcwele. Athi sibuyele kuSambulo 13 bekinje ake sidlule kuleyo point. Now siyibuka konke lo asibuka lo angifuni ukudla lokho yebo. Now okunye bazalwane engifuna sikubuke ukubuyelana noma ukuzwana kwebandla iRoman Catholic Church nombuso waseMelika. Ukuzwana kwebandla iRoman Catholic Church nombuso waseMelika. Siyakubona la isithombe, ngicela singasikhohlwe lesithombe. Sizobuyela kusona. Nangu uDonald Trump ekhuluma into emangalisayo. Uthi manje ngumongameli inkolo yobuKristu izothola ini? Amandla. Christianity will have power in the US. Sayizwa lona bazalwane? Yabona ukuthi lonto wayikhuluma uDonald Trump ngesikhathi eqala ukuba umongameli the first term. Ekhankasela futhi ukuba ngumongameli. Engakangeni. Lamazwi kungathi uwacoshe directly from Istanbul 13 verse 15 la ukuthiwa isilo sesibili sizonikeza umfanekiso wesilo amandla. Sayizwa leyo nto? Ngamanye amazwi sizonikeza amabandla amandla. And washo exactly uthi Christianity will have power if I'm president. Naku bazalwane namanye ama-article sengithathe aseduze ke manje leya besiyifunde engathi ngo-2016 leya ngo-2024. Kuthiwa lana I hope nisangizwa. Kuthiwa inside the Christian nationalist legal long game to end church-state separation. So kuthiwa lana bazalwane kunamaqembu eMelika afisayo ukuthi ukuhlukana kwebandla nombusazwe noba ne-government ne-state kumele kuphele lokho, kumele kubuye kuhlangane. Sayizwa leyo nto? Le nto bazalwane kangingathi ngeke ize yenzeke. Uyazi why kangingathi ngize yenzeke le nto? Ngicela ukunibonisa bazalwane isizathu. Ngicela ukunibonisa nje isizathu. I hope nisekhona abangcwele. Funa sibone sasibona lesithombe kodwa ngiyacabanga ukuthi asisifundanga. I-Bill of Rights le ratified ngo-December 15, 1791. Ake sibuke article 1 lana bathi First Amendment eMelika. Sibuke ukuthi uthini lo mthetho. Ithi Congress, umthetho wokuqala. Ithi Congress shall make no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. Sayizwa lona bazalwane? Cela sike sime la. Kuthiwa umbuso angeke wenze umthetho mayelana nokuphakamisa inkolo ethile noma ukucindezela inkolo ethile. Futhi ngeke wenze umthetho ozokwenza ukuthi abantu bangakhonzi ngendlela ethile or prohibiting the free exercise thereof. Ngamanye amazwi bathi umbuso awuzuyifaka kwezenkolo. Sayizwa leyo nto? This is the First Amendment.
Emva kwaloko kwalandela into ekuthiwa i-Johnson Amendment, sisazoke sifunde ngayo. I-Johnson Amendment kwaba umthetho othi nebandla nalo ngeke lizifake kwezombusazwe. Angisho la kukhuluma lena ikhuluma ngombuso, uthi umbuso awuzuzifaka kwezebandla. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi ibandla lilimane mhlambe ngokuthi liyakhankasela abantu abathile, kwaqhamuka i-Johnson Amendment ukuthi nebandla lizuzifaka kwezombusazwe. Yaqhubeka leyo mthetho imile kanjalo. Kodwa manje mawulalela oDonald Trump ukhulunywa into ehlukile bazalwane. Uthi if I am president, Christianity will have power. Ngifuna sibuke ezinye izinto. Into ezenzekalayo manje. Izinto ezenzekalayo manje. Ngifuna sibone ukuthi sikephi manje ngokwesikhathi. Isikhathi ozolana siphelile sobona. Buka la. Lokhu bekumanje January 21 mobuka la izansi nje ukuthi manje isandla samasipili la izansi, but mobuka la ezansi ke page January 21 2025 kuthiwa Trump will bulldoze the separation of church and state. Basho njalo bathi uDonald Trump uzoyisusa leyo nto, will bulldoze, uzoyisusa ngathi uyisusa ngebulldoze. And konke lokhu bazalwane mawufunda into kanje kumele uqhaqhazele umangalo uthi hayibo lento bengathi sozize yenzeke kodwa ilotshiwe ezwini ukuthi izokwenzeka. Kodwa naku manje siyibone ngathi yenzeke, sekukhulunywe. Uyazi ukuthi eMelika izinkulumo ezinje zazingekho ngisho nokubakho kudala. Kube khona abantu abathi akuhlangane umbuso nebandla, into ayingekho nje leyo. But manje seyikhulunywa publicly, and ngisho umongameli kube ngumongameli okuyena ofungile ephakamisa isandla sakhe ukuthi uzohamba ngokomthetho ngeconstitution leyo siqeda kuyifunda manje. Kodwa manje kuthiwa he's going to bulldoze separation of church and state. Ngamanye amazwi ufuna ukuhlanganisa ibandla nombusazwe. Uyabona la eziningi kakhulu ezinto zona ngeke zifunde zonke, but lana umuntu oyikhethwe nguTrump ukuthi amsebenzele i-Attorney General, umuntu kuyena o-involve together nama-justice wakhona ukwenza imithetho yaseMelika. Kuthiwa uBarr rejects the separation of church and state. He calls secularists fanatics and blames secularism for supposed moral decline. Kuthiwa uBarr akazwani ngumCatholic by the way lo. Njengoba wayekhethwe nguTrump ukuthi kube uyena munye umuntu ozoba nesandla esikhulu ekubekeni imithetho yaseMelika, ngumRoma. Uthi into ye-separation of church and state kahle into ekumele ngaba yikho. Siyabona bazalwane ukuthi basebeqala ukukhuluma ngelanguage ehlukile kunale elotshiwe lapha emthethweni wabo. Nawo asukufunda lokho. Nawo bazalwane kwenzeka into history. Cele sibuke history ngumlando lo. uDonald Trump ngumongameli wokuqala. Siyayizwa lento bazalwane. Ngumongameli wokuqala ukuthi ku-White House ukuthi abe ne-office ekuthiwa yi-faith office. Iho-ofisi lezenkolo kwi-White House. I-White House kambe yini? Yindawo yani yombusazwe. Akumele simangale makune-ofisi lezemali ngoba vele sihlala nombusazwe. Akumele simangale makune-ofisi lezomthetho. Akumele simangale makhona foreign relations. Zonke lezo zinto. Kodwa manje makune-ofisi lezenkolo, first president in the history ye-United States, almost 500 years in history, ngumongameli wokuqala ukuthi kube khona a faith office kwi-White House. And bazalwane sithi masibuka sithi isiprofetho asigcwaliseki. Yini engathi sidinga ukuyibona? And nangu umholi wakhona uPaula White, umunye umama nje bazalwane, kodwa basazomkhipha ngendlela mangifunda isiprofetho soke siyibuke nje lento. Lo mama usazophuma as the chairman umunye umuntu. But anyways, kunento engifuna siyifunde okuyake esidlule la. Asibukeni bazalwane, angisho besifundile la. Kuthiwa Trump will bulldoze the separation of church and state. Ake sibukeni manje uthini uDonald Trump. Lokhu this was 1 week ago. Almost 1 week ago. Othi ngibuka i-date yavela. Oh bazalwane, i-date engathi aniyiboni. Okay, na i-date yebo. Siyabona uMay yangithi. Month 5. Kuyi-1st kaMay lento iphuma khona. Kuthiwa Trump
brushing aside separation of church and state, establishes Religious Liberty Commission. Donald Trump bazalwane usungule i-commission ye-religious liberty. Yazi lento abihlekisa ngoba le commission igama layo ukuthi i-religious liberty. Kodwa umsebenzi wale commission yazi ifakeleni iphelele lo mthetho separation of church and state. Le commission ekuthiwa i-religious liberty commission kodwa iyona ezoqeda i-religious liberty. Ave imangalisa lento. Ake sifunde la. Kuthiwa President Donald Trump on Thursday signed an executive order establishing a presidential commission on religious liberty, openly questioning the separation of church and state in an escalation of the White House's increasing favor for Christianity. Kuthiwa uPresident Trump bazalwane usungule lo committee ngoba he is questioning le ndaba ye-separation, and kuthiwa manje he is doing it openly. Why kuyinto emangalisayo ukuthi he's doing it openly? Yingoba he's questioning the law. Uphikisana nomthetho manje seMelika lo besiwufunda i-First Amendment. Wonke umuntu uyayazi. Kuthiwa manje he's openly questioning it. Openly. Asizwe bazalwane. I-quotation le amazwi akhulunywe nguDonald Trump. Asizwe ukuthi uthini. Uthi lana Donald Trump. They say separation between church and state. I said, all right. Let's forget about that for one time. The president said during a Rose Garden event celebrating National Prayer Day. So uthi ake siyikhohle leyo nto ngesikhashana, sike siyikhohle indaba umuntu yokuhlukanisa umbusazwe nebandla. Mele kuhlangane. Bazalwane, ngiyafisa ukusho ukuthi siphila ezikhathini ngempela la isiprofeto sigxaliseka phambi kwamehlo ethu. Ngoba mawubuka i-order yama-event ngicela sibuke something la kuncwadi yeSambulo. Into eqala yenzeke bazalwane yini ukuthi kuyakhankaswa uverse 14 kuyakhankaswa. Umongameli utshela abantu ukuthi hayi asike siyikhohle indaba yokuhlukanisa kwebandla nani nombusazwe. Kuthiwa wayinamandla, kuthiwa futhi sadukisa abadukisa abaphile emhlabeni ngezibonakaliso esazinikwayo ukuba sizenze phambi kwesilo. Sithi kwabakhileyo emhlabeni mabasenzele umfanekiso isilo. Seyizwe leyo nto. So number 1 kuzokhankaswa. Abaholi bazokhankasa ukuthi hey make kuhlanganiswe ini umbuso nebandla. Abaholi bamabandla nabaholi embusazweni kumbuso. Angisho kanjalo. Then verse 15. Uverse 15 usitshela la sekuhlanganisiwe ke manje. La kuthiwa isilo sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya. Lana kwe-English kuthiwa sanikwa ukuthi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo amandla, power. Ukuze umfanekiso wesilo ukhulume ukushaya kwemthetho. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki umfanekiso wesilo babulawe. Mawungawulandela umthetho umfanekiso wesilo uyabulawa. Seyizwe lento bazalwane. So the next step manje la siphila khona thina ngizothi bazalwane sikuverse 14. Sikuverse 14. La kuyakhankaswa manje njengoba lento siyibukayo manje la esithombeni kuyakhankaswa manje. Ukuthi leyo mthetho lo wesiwufundayo lapha ku-First Amendment ukuthi umbuso ngeke wenze mthetho mayelana nenkolo uyayikhipha kwezenkolo. Lo mthetho awuphele kuyakhankaswa uverse 14 lowo. Ukuthi abantu bayadukiswa. Abantu baze bashaya izandla bajabula bazalwane nabantu bejabulile. Abaholi labembuso nabanye baholi bebandla bebekhona kule prayer session. Abantu bayajabula bedukisa. Then okulandela uverse 14 kuverse 15 ukuthi isilo sinikezwa amandla umthetho. Seyizwe leyo nto bazalwane. Umfanekiso wesilo unikeza amandla ukushaya umthetho. And mase ushaye umthetho. Lo mthetho ozowushaya uverse 16 yasitshela ukuthi lo mthetho lo uzobe kuwumthetho wophawu lwesilo sokuqala. So bazalwane sikuverse 14 manje. And mase ngene uphawu lwesilo ziphelile izinto. Ziphelile izinto. Ngoba leyo iyona event yokugcina
ngokwesiprofetho la emhlabeni. Yingakho ukuthi uJesu masibona lezi zinto kumele sibuke phezulu sijabule ngokuba insindiso yethu seyiseduze. Sekuseduze ukuthi simbone bazalwane uJesu, angifuni ukuqamba amanga. Naku kunento engifisa ukuyisho. Sesiyabona bazalwane iy'nkomba ezisibonisayo ukuthi ngempela umfanekiso wesilo naku uyakhandeka phambi kwamehlo ethu. Amabandla eMelika ayahlangana nani nombusazwe. Into emangaza kakhulu kulento yonke ukuthi ngesikhathi sakudala kwakubukeka ngathi ngeke kuze kwenzeke lokhu, kodwa naku kusenzeka. Kudala bazalwane le prophet uthi masiyishumayela abantu bakuphikise futhi ngento ebonakalayo bathi cha ngeke yenzeke leyo ngenxa yesizathu esithi kodwa manje akekho umuntu ophikisayo ngoba uyabona kwenzeka phambi kwamehlo akhe. Naku bazalwane naku okunye engifuna ukusho. Ake sifundeni la kwincwadi yeSamuel chapter 13 uverse 3. Nasi isiprophet engifuna sisibone. Verse 3. Sesizovala manje. Uthi elinye lamakhanda aso kungathi lalidebezwe okokufa, kepha ingozi yaso yokufa yelashwa. Umhlaba wonke walandela isilo umangala. Siyezwa bazalwane. So lana kukhulunywa ngesilo sokuqala Roman Catholic Church State. Kuthiwa ingozi yaso yagcina ilashiwe. So isilo lesi sathola ingozi. Siyezwa leyo nto emakhanda aso. Now siyakhumbula ukuthi i-Roman Catholic Church yayithola ingozi ngo-1798. La iphucwa amandla ombusazwe. Siyezwa leyo nto. Yingakho i-Roman Catholic Church manje la ibusa khona ngokuphelele kuse-Vatican kuphela. Kodwa kudala yayibusa yonke indawo, engakho kwakufiwa kudala. Iminwe yayo yayifinyelela yonke indawo i-Roman Catholic Church. Kodwa manje ayibusi ngisho lapha e-Italy, ibusa nje small portion of land ekuthiwa i-Vatican. Ngoba yashawa ingozi ebuhlungu kakhulu. Kodwa manje isiprofetho sithi kuza isikhathi lapho le ngozi iza kuphiliseka. Yayizwa leyo nto bazalwane. Kusho ukuthini ukuphiliseka kwengozi? Ake ngichaze kanje. Mawukuthi bazalwane bengihamba nje kahle ngeenyawo zombili. Ngihamba ngeenyawo zombili. Ngibe mhlambe ngiginqa-ke ngishayiseke etsheni ngilimale ngephulu noma ngenyele. Bese ngiyachupha. Ngihamba ngiyachupha. Angisahambi kahle. Yayizwa leyo nto. Bazobuza abantu ukuthi sithini isizathu sokuthi ngihambe kanje, kungani sengihamba kanje? Impendulo izothini? Ithi hayi ngoba ngathola ingozi. Siyezwa leyo nto. Yingakho angisahambi njengendlela yakuqala. Hayi ukuthi mina sekushintsha inhliziyo yami. Ngamanye amazwi isizathu sokuthi angisahambi ngale ndlela ebengihamba ngayo ekuqaleni angishintshanga mina, kushintshe ngoba ngithole ingozi. Siyezwa lento bazalwane. Asithi kuhamba isikhathi. Ngixhuka. And then abantu bangibone futhi manje sengibuyela ekuhambeni kwami kwakuqala ngisachuki. Yini abazoyisho? Bathi, hey uSamka, cha. Shuthi ngempela. Le ngozi yakhe seyalapheka ngoba phela indlela eseyihamba ngayo manje uhamba nje ngale ndlela yakuqala. Yazwala bazalwane. Ngisho ukuthi-ke mina isilo i-Roman Catholic Church isizathu sokuthi manje singasiboni sishushisa abantu, kubulawa abantu. Hayi ngoba sona sishintshile, yingoba sithole ingozi. But lithi iBhayibhile isazolapheka ingozi. Kusho ukuthini ukulapheka kwengozi? Sizosibona futhi sesihamba ngale ndlela yakuqala, sesingasachuki. And yini eyenza ukuthi kulapheke bazalwane ingozi ye-Roman Catholic Church? Yilo mbuso lo iMelika. Njengoba sikubona nje ukuthi wona ozobuyisela amandla kule silo sokuqala, wenza umhlaba wonke ukhonza isilo sokuqala. Yayizwa leyo nto bazalwane. Uyazi ukuthi le ngozi bazalwane kuseduze kanjani ukuthi ilapheke? Kunezinto engicela ukuziveza. Angisho siyazi ukuthi bazalwane uPapa ushonile, Pope Francis. Ngicela ukufunda into abantu bebengayithandi uPope Francis, amaRome, ama-cardinals. Mawukuthi siya-understand ibandla laseRome, ama-cardinals ibona abantu abaphakeme kakhulu.
kunabo bonke. Umuntu ophezulu kunama-cardinals upapa kuphela, yipope kuphela. Siyayibona leyo nto. So ama-cardinals yiwona futhi ahlanganayo akhethe upapa olandelayo. Futhi upapa olandelayo ukhethwa kuwo ama-cardinals. So manje njengoba bekukhethwa bekuhlangane ama-cardinals awu-133, phakathi kwawo kakhethwa upapa lo seyikhona. Now ukuthi ama-cardinals esahlangene kungakakhethwa, siyabona la idate uba May 2 kangahlangana lawo, bengathi kahlangana ngo-May 7 lapho, May 7 no May 9 angizakufika, but lapho nje. Now lama-cardinals kuthiwa bazalwane awegxeka kakhulu indlela uPope Francis ebenza ngayo izinto. Kuthiwa ngoba indlela yakhe ibiphumile kumasiko ebandla, kuma-traditions ebandla. Kuthiwa he was too liberal. Siyayizwa leyo nto? Kuthiwa he was too liberal. Manje kuthi bafuna upapa onjani, o-traditional. Yazi ukuthi kusho ukuthini lokhu bazalwane? Isiprofethi esigcwaliseka phambi kwamehlo ethu lesi. Lokhu bazalwane, ngesikhathi kunguPope Francis obusayo, vele bengeke kube lula ukuthi ibandla laseRome ligcine libuyela kulesi simo sasekuqaleni. Ngoba isimo sasekuqaleni isimo esi-traditional angisho. Babeshushisa abantu ngenxa yokuthi abantu abahambi ngokwemigomo yebandla, angisho kunjalo. So manje bekudingeka upapa vele naye oqinile ohamba ngayo imigomo yebandla exactly. So uPope Francis vele bengekakwazi ukuthi abe upapa ozoletha iy'ntshushisa vele. So ukushona kwakhe yenye yezinto egcwalisa isiprofethi. And nakuthi bazalwane abantu manje ama-cardinals bathi bafuna upapa obuyela manje kuma-traditions. Leyo nto bazalwane kumele isenze simangale ngempela. Ngale eMelika uyachithwa umthetho ohlukanisa ibandla nombuso. Ngale eRome bathi bafuna upapa obuyela kule nto yakuqala. Siyayizwa leyo nto bazalwane, zihlangana kanjani lezi zinto? Ake sibukeni la. Yabona manje bazalwane, hayi ngeke. Asibukeni le article le May 1. Kuba conservative Catholics want to make the Vatican. Ayithithi ngiyisithi ekuqala singayifuni. Kuthiwa bazalwane, amaRoma manje kuthiwa bafuna ibandla lobupapa liphinde futhi libe great again. Ngicela ukubuza, ngicela si-unmute bazalwane, kade ngikhuluma ngeke. Yesiphi isikhathi lapho leli bandla lali-great? Ngicela ezinye bazalwane. Yini futhi eyenza ukuthi liyeke ukuba great? Let's unmute bazalwane siphendule. When was the Roman Catholic Church great? Njengoba bethi manje bafuna ukuyenza great again. Angisho uma bethi again kuyasichazela ukuthi kwake kwaba khona isikhathi. Ngoba sikuba nento eyenzakalayo yenza ukuthi ingabikho great. Bazalwane, I think inezikho kudala ngiyikhuluma le nto into ebengithanda ngiyikhuluma nje khona namanje. Yebo, engathi khona okushilo khona manje othe uConstantine kusho ukuthi umbuso walenza waba great, wafaka imali ukuze athole support. Wase usho ukuthi-ke laphucwa amandla futhi lakhinyabezwa ngo-1798. Amen. Yabona wena manje ngiyajabula-ke uma sesikhuluma ngisho namagama abantu phendula kahle. Amen, kunjalo. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngikucacisele lokhu. uConstantine uyena owaqalayo ukulikhahlela ibhola. Yabo, ngamanye amazwi ngesingesi bathi he got the ball rolling. Kodwa akuyena owakora emapalini, akuyena owashaya igoli. Umuntu oshaya igoli ngumbusi uJustinian. uJustinian nguyena owanikeza umbuso kwibandla iRoman Catholic Church. Elandela naye abanye nje abancane ababusi oClovis, kodwa-ke sikhulume ngabo labo. But umuntu owanikeza umbuso wonke kwibandla iRoman Catholic Church u-Emperor Justinian, uyena washaya inqaba. So singathi bazalwane, lapho iRoman Catholic Church yayi-great khona ukusukela ngesikhathi sikaJustinian ngo-538. Lapho-ke manje ibandla lizenzele ukufisa kwalo. Bazalwane, abantu abayawazi umlando.
uyazi ukuthi kukhona ngesinye isikhathi kunenkosi yaseGermany yangahambi ngomthetho waseRome, yafika eVatican izoxolisa kwiphelisi kaPapa. And mayizoxolisa kuthiwa bazalwane, uPapa wezwa ukuthi lo umbusi lo yi-king ize kuPapa izoxolisa, king yaseGermany. And kuthiwa bazalwane yama ngaphandle kwamasango in the winter until uPapa waze wavuma ukuthi hayi ayingene. Kuthiwa yamiswa lapho isikhathi eside, lokhu imile kwaphela usuku lokuqala, imile ngaphandle izoxolisa. Lokhu kukuvezela indlela abazalwane oPapa babebusa ngayo, amandla bebenawo, ababusi babeqhaqhazela. Uma ngaba bekuthiwa ibandla i-Roman Catholic Church yayingekho great ngaleso sikhathi, wayothi omunye umbusi, hawu ngiyadelelwa phela la, umfundisi onjani lo ngidelela kanje, ukuthi ngibuyele lami ezweni lami. Kodwa kuthiwa wama until azavunyelwa ukuthi angene athole intethelelo. So bazalwane, ngempela this church was very very great. Singazitsheni ukuthi njengoba sibona lamabhilidi enje waseRome, it was very very great. So manje mabethi they want to make the Roman Catholic Church great again, kusho ukuthini? Bathi bazalwane bafuna kulapheke inxeba. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Kahle kahle le heading yale title lena ukuthi nje phela bona abasazi isiprofetho, manje bakwazi ukusebenzisa amazwi esiprofetho. Kodwa uNkulunkulu ebefisa thina esisazi isiprofetho sibone ukuthi manje sikephi into eseyikhulunywa manje. Le nto ekhulunyiwe eBhayibhelini ukuthi izokwenzeka, nanga abantu bekhuluma bethi sesifuna ukwenza leya nto. Kuthiwa they want to make the Vatican great again. Now bazalwane, kambe besithethisa lokhu bazalwane, yabona manje umbuzo okugcine nginibuza wona ngithe sengizovala. Kunamavesi okugcina nje ngizawafunda sibese siyavala. Ngicela ukubuza bazalwane, kambe ngokwesiprofetho yini eyenza ukuthi kulapheke inxeba laseRome? Yini eyenza ukuthi la nxeba lilapheke? Angininikeze umbuzo direct ukuthi mhlambe nginibuze bazalwane ube lula. Hayi kodwa ngeke ngivule nginikeze impendulo mase ngininikeza le clue bazalwane. Ngicela ukubuza yini eyenza ukuthi kulapheke inxeba? Umbuzo okugcina le ngubuzayo. Inxeba lilapheke ngoba amabandla esehlangana nayo i-Roman Catholic Church. Alisibambe lapho-ke. Amen. So bazalwane, inxeba lizolapheka ngokuthi amabandla ehlangene ne-Roman Catholic Church. Leyo answer iphathi yayo yokulapheka kwenxeba, kodwa it's not the complete. Ngicela ukuzwa bazalwane complete. Yini enye futhi khona ngizothini? Ubani olapha inxeba bazalwane? Angibuze kanjalo-ke. Angisho bengize yilapho leli bandla selibuyela kulamandla belinawo ekuqaleni. La umhlaba wonke sekuyathuthumela uyalikhulekela. Ubani owenza ukuthi umhlaba wonke ukhulekele kwi-Roman Catholic Church? Isilo sesibili. Amen. Isilo sesibili sihlangane namabandla akwisilo sesibili. Lo mfanekiso wesilo wona onikeza amandla back to the Roman Catholic Church. Sayizweni bazalwane? I hope siyakuzwa ke lokho. So njengoba bethi bafuna ukwenza i-Rome great again, kumele sibone futhi ningathini bazalwane, mhlambe nginibonise i-article la amaphephandaba athi bazalwane abantu base-Rome manje bafuna futhi ukuthi i-Roman Catholic Church isondelane neMelika. Ningathini bazalwane sithi nginibonise kanjalo? Mhlambe ningathi hayi ngiyibhalele mina, indaba manje yafana kangaka nesiprofetho. Banganginibonisi nje kanjalo, ningathi ngiyibhalele mina. La sebesho bona ngomlomo bathi yebo sifuna inxeba lelahle futhi sifisa ukuthi ibandla lisondelane manje neMelika. Exactly njengoba lisho isiprofetho ukuthi iMelika ezosiza ukuthi kulapheke lela nxeba. Niyothi ngiyibhalele mina bazalwane, kodwa athi nginifundele ukuthi kunjalo. Athi sifundeni la. Kuthiwa conservative Catholics are pushing
for the election of a pope who would uphold traditional values and be an ally and be a partner of the United States. Says they criticize France's liberal policies. Uyabeza labantu abathi and be a partner mhlambe of Australia and be kuthiwa laba afuna amaRoma afuna upapa ozokwazi ukuthi asondeze ibandla lobuphapha alisondeze kuphi eMelika alisondeze kumbuso seMelika nje exactly njengoba sithi isiprophet ukuthi bazalwane kuzolaphika inxeba and inxeba lizolashwa ngokuthi ibandla iRoman Catholic Church izobe isondele kanje nombuso seMelika nesilo sesibili bazalwane ayingayi yazi mangifunda isiprophet ngezinye izikhathi kuba ngathi ngangiyihlikihla amehlo ngibona ukuthi ngifunda kahle yini ngempela ngoba manje kuyamangaza ukuthi lento ekhulunywe uNkulunkulu exactly lento lesibona isenzeka ungazi ukuthi labantu ababhala lana bafundile le chapter kodwa bafundanga lutho ukuthi nje kwenzeka lento njengokuthi ngesikhathi kufa uJesu esiphambanweni behlukaniselana ngeimpahla zabo ungazi ukuthi babefunde amahubo la kukhona isiprophet la uJesu esho ukuthi bahlukaniselana ngeimpahla zakhe amahubo 22 la akhuluma ngokuthi uJesu baze bathi hayi uthembele kuNkulunkulu akamsindise ungazi wawungasho kanjalo ukuthi labantu indlela bekhuluma ngayo ungazi ukuthi mhlawumbe benikezwe iscript ukuthi hayi nina nizosho kanje but ingoba isiprophet sibona uNkulunkulu ubona into ingakenzeki abese ayilobe ithi mase yenzeka kuze kube ngathi labantu batsheni ukuthi benze kanje kanti lutho ingoba lo semkhonzayo bazalwane ikusasa kuye lifana nenamhlanje he sees tomorrow as clearly as he sees today so uNkulunkulu ayikho into emfihlekele bazalwane ayikho into emfihlakele now kunento yenzekile emangalisayo lento bebeyifuna ngempela yenzekelile bazalwane uPhapa okhethiwe nangu kwi-history ye-Roman Catholic Church uthiwa uPope Leo lo kwi-history thousands of years of history kuyaqala ukuthi kube khona uPhapa wase-United States of America seyizwa lo bazalwane kuyaqala ngqa and yakuba ukuthi yilento bebeyifisa yilento futhi isiprophet besikhuluma ngayo ukuthi kuze kwelapheke inxeba kumele vele isilo sokuqala sisondelane nesilo sesibili kodwa kakuyokwenzekalani lokhu ngoba phela isilo sesibili savumbuka ngokuthi vele sasibalekela lesilo sokuqala kodwa ngokuhamba kwesikhathi siyabona manje ukuthi ukuxhumana bazalwane akusahlukaniseki manje i-citizen yase-USA yona futhi owuPhapa waseRome sayizolani bazalwane so njengoba ngisho bazalwane ukuthi sikuverse 14 iziprofetho ziyagcwaliseka isikhathi siyaphela sisemngceleni ngempela bazalwane sisemngceleni kakhulu okuphela kwesikhathi kuningi okunye bengifisa ukuveza kodwa isikhathi sami siphelile athi ngingakuvezi lokho kodwa nje iphathi bibalulekile nayo sokubuye siyibone kwisifundo sethu mhlawumbe silandelayo but bazalwane ngifuna ukuthi ngikusho ukuthi sisemngceleni wekanani elungunaphakade sisemngceleni ngempela bazalwane and yabona njengakuyikhathi kaNoah uthi uJesu uma ufunda kwincwadi kaMateyu 24 kuverse 37 uthi njengoba kwakunjalo emihleni kaNoah kuyokuba njalo nasemihleni yokubuya kwendodana yomuntu uthi babesenzani babedla bekudla bebeshadana beshadisa sayizwa leyo nto bangazi kwaze kuba yileli suku uNoah engena ngale emkhumbeni nayizwa leyo nto bazalwane ngamanye amazwi uthi uJesu nasekugcineni komhlaba zizobe zisenzeka izibonakaliso ezikhombayo ukuthi isikhathi siphelile kodwa umhlaba uzobe uqhubeka engathi akenzekanga lutho kuthi kwenzeka izinto abantu emakhaya bayibukela o-generations bayidlela ama-popcorn babuka ama-movie bayavuka baye emsebenzini isikhathi lapho siyaphela isikhathi siyaphela ngisho ukuthi bazalwane singamangali ningasho ukuthi awu kungani abanye abantu bengakhulumi ngale nto yingoba bazalwane uJesu usitshenile ukuthi vele kuyobe kunjalo ingxenye eningi yomhlaba
izobe sebumnyameni ngokuphela kwesikhathi until sesiphele. Kuthiwa uNoah waze wangena emkhumbini. uNoah baze kwafika uZamcolo, babona lapho sekufika uZamcolo ukuthi isikhathi esiphelile. Ungenzani? Ungenzani lapho kunjalo? Sokunjalo bazalwane. And uyazi ukuthi bazalwane, kusukela amaSirayeli ephuma eGibhithe ezeyongena eKanani, uSathane wayewalinga, kodwa asikho isikhathi lapho wayebalinga khona njengalesi sikhathi sebezongena eKanani. Mawufunda incwadi kaNumeri 25, Numbers 25, yila kwashona abantu abaningi ngendlela emangalisayo, thousands and thousands abantu. Laphaya inkosi yaseMowabu uBalak nabantu baseMidian baletha amantombazana amahle ukuthi alinge amaSirayeli. Bathi sebebalingile ukuthi bafebe nabo, bababizela ukuthi bakhonze izithixo. Kwafa abaningi ngenxa yolaka likaNkulunkulu. Sathane waseyithi ufuna ukubavalela kuqedwe ngabo bangangeni eKhanani. Bazalwane, namhlanje isitha senza lokho. Seyibona uSathane ukuthi manje sisemngceleni weKhanani lungunaphakade, ufuna ukuvalela as many people as possible. Ufuna ukuvalela as many people as possible. Yingakho bazalwane kumele siqiniseke ukuthi ngempela osikwenzile siguqukile. Ake sibuke ukuthi imessage kaJesu ithi nanga amavesi ambalwa okugcina ngizowafunda bengisho kanjani. Esibuke ukuthi imessage kaJesu ithini? Uthi kumele senzeni masibona umbuso usondele. Ake sine incwadi kaMark. Mark chapter 1. Sifunda verse 13 no 14. Thini imessage kaJesu? Mase ubona isikhathi sesiyophela. Thini imessage kaJesu? Mark 1, verse 13 and 14. Uthi wayekhona ehlane izinsuku ezingamashumi 40 elinye. No, sorry, ngicela uye ku-13 no, yeah, sifunda 14 no 15. 14 no 15. Emva kokuboshwa kukaJohane, uJesu wafika eGalile eshumayela ivangeli likaNkulunkulu. Wathi, isikhathi sigcwalisekile, umbuso kaNkulunkulu ususondele. Phendukani, nikholwe ivangeli. Amen. Amen. Yayizwa leyo nto bazalwane, uJesu ayekusho kubantu isikhathi masiyibona isikhathi siphela. Yini intshumayelo kaJesu? Ayithi phendukani. Umbuso kaNkulunkulu seseduze, phendukani. Why uJesu esho kanjalo? Ingoba akekho uJesu wayesazi ukuthi even though yena ezobafela abantu, but akekho umuntu ozonyathela embusweni kaNkulunkulu engaphendukanga. Ingakho uJesu intshisekelo yenhliziyo yakhe ithi phenduka. NoJohane owayiza emva kaJesu wayethi bukani, phendukani. Athi bukani, naku imbazo manje seyibekiwe ezimpandeni zesihlahla. Zonke isihlahla esingatheli isithelo siyanquma. Akuphendukweni. Sho kanjalo uJesu. Nakunento engifuna siyibone ngokuphenduka. Asine incwadi kaEzekiel chapter 33. Ezekiel 33. Ukuphenduka abantu abakuqondi kahle. Ngizofuna nje into encane bazalwane sivale angifisi ukuba mude kakhulu. Ezekiel 33. Ngicela sifunde. Idingasho ivesi wrong. Asiqale ku verse 14. Siyema ku verse 16. Undeka kanjena 14. Uthi lapho ngithi komubi uyakufa nokufa, yena ebesephenduka kodwa esonweni sakhe enze okufaneleyo nokulungileyo, yena lo mubi abuyise isibambiso akhokhe ayekuthathile, ahambe ngezimiso zokuphila, angenzi okubi, uyakuphila nokuphila angafi. Akayikukhunjulelwa nesisodwa sezono zakhe azenzile
azenzile. Wenzile okufaneleyo nokulungileyo, uyakuphila nokuphila. U-17. Athi Amen, kodwa amen, amen, Oh, amen, amen, amen. amen. Siyabona bazalwana amandla egazi lewundlu. Mm. Uyazi uverse 16 it's one of my favorite verses eBhayibhelini. Ezekiel 33 verse 16. Mayethi lana akayi kukhunjulelwa nesisodwa sezono zakhe azenzileyo. Yeah, Yazi Nkosi. mhlawumbe ngoba izono zami zaziningi kakhulu bazalwane, ngiyalithanda kakhulu eli vesi ukuthi mawuzinikela kuJesu kuthiwa awusakhunjulela nesodwa isono awusenzileyo. Awukhunjuleli nesodwa. Ngamanye amazwi ngisho noma bekuthiwa unamacala ubuho amacala, but mawuphenduka uzinikele kuJesu uzakukhunjulela nesodwa. Now ngifisa sibuke ukuthi yini ukuphenduka. Ake siye phezulu. Ithi lapha kuverse 14, lapho ngithi komubi uyakufa nokufa, yena abe sephenduka kodwa esonweni sakhe. Siyezwa leyo nto? Yes. Enze okufaneleyo nokulungileyo. So ukuphenduka komuntu, ngamanye amazwi mawufunda uverse 14 wodwa, siqale ngoverse 14 wodwa, ukuthi abe sephenduka esonweni sakhe, enze okufaneleyo nokulungileyo. So ukuphenduka komuntu ukushintsha kokwenza. Siyizwa loo nto bazalwane? Akona ngikhuluma nje ngomlomo athi hayi ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi kuphele lapho kuphela. Ukushintsha kokwenza okusuka ekushintsheni kwenhliziyo. Nali iBhayibheli liyibeka lento. So akekho umuntu ophendukile. Noba ngathi umuntu hayi mina ngaphenduka ngo-1990 banibani. Akaphendukile kodwa mawukuthi akenzi okulungileyo. Ivangeli yingakho nangu uJesu wayikhuluma, ngisho uJesu wayikhuluma kubantu abayi-20 baphendukile. Abayi-20 bamkhonza uJehova. Amasirayeli wonke ayamazi uNkulunkulu, wonke amasirayeli awelazi iBhayibheli. Wayengakhulumi kubantu abakhonza amadlozi, wayekhuluma kumasirayeli uthi phendukani. Omunye mhlawumbe wayoqhamuka athi awukuni nisaphenduka. Kodwa uJesu anenze okulungileyo. Asibukeni iyaqhubeka, siyaqhubeka yasichazela ukuthi yini ukuphenduka. Ithi yena lo mubi abuyise isibambiso, akhokhe aye kuthathile, ahambe ngezimiso zokuphila. Asike simeni lami kuthi bazalwane, umuntu mayiphenduka izinto ebezenzile ezimbi okusesemandleni kwakhe ukuthi azireverse noba azibuyisele, uyazibuyisela. Ngamanye amazwi makukhona umuntu engeke ngamntshontshela, le nto engayintshontsha isesekimi namanje, angisuke ngaphendukanga enhliziyweni. Mawukuthi ngithi hayi sengiphendukile kodwa ngisahamba nayo le nto ngilo ngiya nayo enkonzweni, uyaphila lo muntu engamntshontshela naye nento yakhe engayintshontsha. Angiphendukile lapho, angiphendukile bazalwane. Uyazi umuntu ophendukile, yabona umuntu, yabona bazalwane, angikuqabanga, yabona umoya oyingcwele maseke wayichoboza inhliziyo yakho, wayichoboza. Awunamsebenzi nalutho. Into oyifunayo nje kuphela yintethelelo yesono. Siyamkhumbula uDavide bazalwane, ngesikhathi esonile kobe sekwenzeka izinto eziningi ezimbi kuye ngenxa yezono zakhe. Nangu Absalom emvukela, indodana yakhe yathatha umbuso wakhe. Indodana yakhe yathatha onkosikazi bakhe. Uyacabanga indodana yakho ubaba ithatha onkosikazi bakho. Kwathi uDavide sahamba kanjalo ebuhlungu inhliziyo yakhe, kwaqhamuka omunye umuntu waseBenjamini uShimeyi, ukuthi wamthuka. Amasosha kaDavide athi, eyi Nkosi, wawuthi ngihambe ngiyosusa ikhanda leyandla leya ikuthukayo. Uthi uDavide, myeka ngithuke, vele ngifanele ukuthukwa. Vele ngifanele. Uyambona lo muntu lona, ngoba manje umoya oyingcwele uyichobozile inhliziyo yakhe. Ayikho into ayifunayo ngaphandle nje kwentethelelo. Konke okubi okwehlayo kuye uthi konke kungifanele. Konke kungifanele. Umuntu lo bazalwane obonayo ububi besono, abone umusa kaNkulunkulu ngentethelelo.
So labazalwane ukuthi uyarivesa izinto okusemendleni wakho ukuthi uzirivese mawukhulume amanga ngomuntu kwabanye abantu mase uphenduka iyakushaya le nto ukuthi yazi ngangcolisa igama lomuntu mabesaphile labantu abakhuluma kuba amanga uyaya kuba ukuthi yazi ngikathi ngikhuluma ukuthi nokuthi ngosibanibani ngakhuluma amanga Yeah. ngakhuluma amanga kube siuxolise kuNkulunkulu ngoba kusenokwenza ukuthi leyo nto ayikhuluma yaspreda ngeke ukwazi ukuke kubo bonke abantu abayizwa le nto kodwa labo obatshenile wena ungaya kubona bese uyacela uNkulunkulu intatheli ukuthi inkosi ngalingcolisa igama lomuntu engenacala ngalingcolisa igama lomuntu ngaqhubeka ngikhuluma amanga ngomuntu uyaya ukuphenduka lokho so lesichazela iBhayibheli wazalana ngokuphenduka ukuze singashiyeki in the dark singashiyeki in the dark singasali kumnyameni uthi uJesu uphendukani ngoba isikhathi siphelile so sazula amazwi kaJesu mayibona uJesu isikhathi siphela uthi makuphendukwe isikhathi siphelile umbuso kaNkulunkulu usondele uJesu wayesazi ukuthi yize ezofela abantu akho umuntu ozonyathela embusweni kaNkulunkulu engaphendukanga ingakho manje uthi bakithi ngizofa angifuni ukuthi ukufa kwami kube yize phendukani ukuze nonke ningene yabona lento ukuthi uNkulunkulu unomona ngezulu lakhe into engekho leyo bazalwane bobona uNkulunkulu ethethelela uManase bayokuthi uNkulunkulu unomona ngezulu lakhe ngeba akabathethelela abantu abona kanje yebo uNkulunkulu uyamnika mhlawumbe umuntu athi yabona-ke wonke umuntu emhlabeni ngimnika amathuba awu-100 umuntu mase uwonile wadlula ku-100 phelile ngayo kodwa uNkulunkulu ngisho noba wona kangakanani mawuke waphenduka wabuyela kuye kuthiwa azikho izono zakho akwazenze ezikukhunjulwa uyathethelelwa ngokuphelele konke so zanangathi uNkulunkulu angasisiza-ke simthande uJesu ukufa kwakhe kungabi yize siphenduke futhi siphendukisise ake sibhaleni ngomkhuleko sizokhuleka uNkulunkulu nomusa nothando olumangalisa kakhulu siyakubonga izwi lakho siyabonga Nkosi iziprofeti ezisicaciselayo Nkosi ngokuphela kwesikhathi Nkosi yezulu inhliziyo yami iyajabula kakhulu Nkosi sisondela lapho Nkosi esikhathini lapho Nkosi sizobonana khona nawe Nkosi siyamangala kakhulu ngempela nje izinto esizifundayo zijulile Nkosi sifana nabantu ababukayo into eyenzekalayo kodwa singayikholwa isenzeka phambi kwamehlo ethu ngoba indlela ejule ngayo indlela emangaza ngayo siyacela Nkosi uJesu usheshe Nkosi ubuye ngempela kodwa kakhulukazi sicela ukuthi usisize siphenduke izwi lakho Nkosi lithi ukuphenduka yisipho esivela kuwe akekho umuntu ongaziphendula yena sicela Nkosi usisize usifake ezinhliziyweni zethu ukuzonda isono singashintshi ngoba mhlambe sesibanjiwe sesiboniwe abantu ukuthi senze kubi sishintshe Nkosi ngoba sesizibonile ukuthi cha siyakona siyayiphula inhliziyo yakho ngalokho lusize Nkosi sibe nokuphenduka kweqiniso cela konke igama likaJesu Kristu amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied.